Before singene deep kwi-video, siyacela sichaze nayo into encane. La ama-certification lawa ngokwa-RIS ukuthi umuntu uma-reach i-gold, platinum, double platinum, multi-platinum award ukuthi kuhamba kanjani. So ama-increase lawa asuka nge-1 January 2024. Mawuthole 2.4 million streams kuba i-gold, lawa ama-singles nama-EP. Uma uthole 4.8 million streams kuba i-platinum. Uma uconvert kuba i-40,000 units, lokho okuthiwa 40,000 CDs ngaleso sikhathi, kodwa manje sekuhamba ngama-streams. Right. Uma sekuyi-double platinum kuba 80,000 units, shuthi lawo ama-streams awu-9.6 million. I'm sure abantu bayithola kancane-ke indaba. Uma sekuyi-multi-platinum ku-add ngo-20,000 kancane. Ku-add ngo-40,000. Uma ku-add ngo-40,000 kanjalo kuba i-multi-platinum kuya-add-eka number. Right. Sihlulini-ke lapho size la. Njengoba uKhuzani-ke ade eveza umsebenzi wakhe omuhle Universal Music. Lapha bathathe nje phezulu okuhambe phambili. Kahle kahle kuningi asekutholile lapha emculweni wakhe, kuningi kakhulu, including yona le ngoma ethi izindaba zomjolo. Lapha kuthathwa ama-views athole ku-YouTube, ama-streams athole ku-Spotify, naku-iTunes kuyathathwa nalapho. Kodwa okubheka kakhulu YouTube no-Spotify kuyasebenza kakhulu. Nalokho kuyinto ku-include. Kodwa nje abahamba phambili u-Spotify no-YouTube. Njengale ngoma lethi izindaba zomjolo. Mawuhlanganisa ama-streams wayo awaka-YouTube no-Spotify, akunikeza 3,102,710. Yebo, i-total yakhona le. Leyo ekunikeza ini? I-gold as i-single, because it's more than 2.4 million ama-streams. Size la imali yendoda ngaphansi kwe-album ethi alibona icala, le yaphuma ngo-2023. Le i-Rasta elalithimisela usuku nosuku, limosha umsebenzi womunye umuntu. Right. Asikho-ke lapho. Le ngoma ku-YouTube is 1,660,327. Lapha ku-Spotify isidlulile nakhona kwi-million. Uma uhlanganisa lezi namba zikunikeza u-2,753,341 ama-streams. Lokho okuyibeka kuphi? Kwi-gold certification, because it's more than 2.4 million streams. Right. Size la album yaphuma ngeyi-10 December 2019, ethi Isilingo, inhloko nesixhanti. Nengoma lapha ethi Isilingo. Lapha ku-YouTube leyo ngoma leyo isayibambe lapha ku-1,476,676 ama-views. Mawuza lapha ku-Spotify, it is more than 1.7 million. Yabo, mawuyihlanganisa lezi nombolo zikupha le number le eyellow ewu-3,193,702 ama-streams. Nayo iwela kuphi? Kwi-gold plug lapha. Gold certificate ngokwezibalo zakwa-RIS. Right. Ezinye zey'nombolo lezi ezingafakwanga, ezinye zey'ngoma ezingakhawuntanga ngoba bekubhekakala ukuthi uKhuzani ikuphi okuhambe phambili kakhulu. Right. Moving along. Size la i-album futhi eyithi Umqhele Nethawula. Ingoma le ethi Umqhele Nethawula ku-YouTube yasebenza kahle kakhulu, yathola u-2,354,769 noma-views. Mawuza lapha ku-Spotify yayiza kamuva-ke le kude ngo-608,743 ama-streams. Mawuzihlanganisa lezi number zoyi-2 zikupha u-2,963,512 ama-streams. Kuleya nombolo enjani eyellow ekupha ini? I-gold. Ubengayithola-ke i-certification yakhona.
kodwa-ke badicide ukuthi no, bazomnika lezi ezibalulekile. Phinde futhi size kule ngoma enkulu kakhulu, angazi noma bayifakile laphayana intsha nogodo, angazi, angekho sure. Nami ngibe mase ngenza ucwaningo lami ngabe sengiyithola. So if sebeyenzile-ke asigisi, kodwa if abakayenzi good. Kodwa-ke indaba lapha, lapha ku-YouTube ina more than 4.7 million ama-views, laphana ku-Spotify ina more than 1.7 million wama-streams. Uma usihlanganisa lezi number zikunikeza more than 6.5 million ama-streams. Easy. Ikupha bani? I-platinum ngokwama-streams. Platinum laphana njengoba nibona laphana ku-4.8 million. Tholisa nje i-platinum as isingle. You understand? Uma uhlisa ama-streams. So kube ukuveza-ke lapho ukuthi-ke akusikhona kodwa lokhu okwenzakalile obekuvela laphana uKhuzani ekunikezwa ikhampani yakhe le ayisebenzela acula ngaphansi kwakhe. Ziningi izinto ayi-achievile uKhuzani, ziningi izinto ayitholile. Siyazi ukuthi abantu bahlele beyibuza ukuthi kanjani. Zikhona ezinye ingoma ezingekho la eziningi kakhulu. Umculo uKhuzani usebenzele kakhulu. Imibuzo lehlala ikhona, ama-question kusuke ukucokofula nje, kusuke ukudelela nje on purpose ukwenzela ukuthi mhlawumbe umuntu owumlandeli kaKhuzani, umuntu owumthanda kaKhuzani acasuke afile otherwise, because kumele kuhlale kubuzakala izinto ukuthi lokho why kungekho, why lokho kukhona, wena kwakho kunjani makunje, why kungafani, kumele kube nama-question, you understand. So ziningi lezi zinto. If they decide ukuthi bemnikeze zonke uKhuzani, futhi kuyogcwala indlu laphana, isitudio lesi sakhe yabe khona izinto zakhe zomculo, futhi kuyogcwala because kuningi akwenzile, kuningi akutholile. Ngeke ngiyibuze ukuthi abantu bakhathazwa yini ngoba idlamlenze yenza kahle kakhulu, yenzisisa, and futhi emlandweni ayikho umlando uKhuzani angekho kuwo. Uyabona ngendlela engi-arrange ngayo, iyabonisa ukuthi nansi inamba yama-streams masehlangene YouTube and Spotify. Nayi i-list e-approve uReese ukuthi uma uthola i-gold, platinum, double platinum kuma kanjani. Siyethemba ukuthi abantu bazo-understand, bebone ukuthi uKhuzani mdala kule game, mdala kule nto. Njengoba ehlala esho nje uKhuzani ukuthi okusha kunina kudala kimi. Sibonge, sidibona kusasa, sizokhuluma ngevidiyo eselahle.